leso sibhedlela kwaku January yathula kancane lento yaphinda futhi ngoFebruary uqala ngishiya ingane endlini ngihamba ngoyothula iwashing mengibuya newashing ngiya ekamereni ikamero liphezulu upstairs ingane ngishiye phi e-sitting room ngiyabona mengiphezulu ngiyakwazi ukubona e-sitting room nginikeza ifoni yami idlala ngefoni yami because isanda music kick yabo ibheke phezulu idlala ngefoni kanje yabo ngisafold impahla nje ngibone sekuthule ngizwe sekuthulekile hayi ngitsho sezumekile kodwa ngithi awu past kanje hayi ngingananga ngiqhubeke ngifold hayi ngithi hayi ngiyathi ngimlunguze mengibheka phansi ingane ivula amehlo izandla zisaphezulu but ifoni ayisekho iwili ifoni hayi ngehla ama steps sengijima ngithi mengifika kuyena hlelo ngithi ngiyamthinta uqine ngqi in that position ebekade hleli kuyona ebambifone futhi lento yafika kangathi iya capture umoya yafika imfica edlala kanje yafika yathatha futhi umoya wakhe yabo izinto enjena ekanje imabe sixoxa kuvele kube ngathi inganekwana but mina ngikubonile kwenzeka kumina ngifica ingane yami iqina izandla ngingedwa nosisi wami akekho kuba ukuthi ngithi mina hayike kuloku ke ngoba sengiyazi ngidila nani angiyi esibhedlela lengane uyakhumbula ngithenga umuntu ophila nabantu abadala ngithatha ijazi lami engikhuleka ngalo ngiliqoke ngithathe lengane ngiyoyivulela amanzi kubhafu ngikhuleke ngithi mengivula umlomo isiphephula ulimi ingane still ayivuki hayi ngibuye ngithatha ingane ngizoyibeka ku-couch ngivele sengiphelelwa amandla ke manje ngihlale phansi mina ngivele ngilula inyawo ngihlale phansi icule lesonto angisalikhumbula lithini ngicula kwaba khona into ethi thatha amanzi olwandle ngasukuma ngathi ngiyahlanya kanti sinayo amanzi olwandle ngihlale ngihambe ngiyolwandle ngiyokhuleka ngagijima ngihamba imba kwefridge ngathatha amanzi olwandle ngafika ngamthela ngawo kabili wabuthuka ingane ngathi angazi iphuma phi yabuya ingane kwangathi ayikazi ihambe yabuya ingane yaba right yaqhubeka nempilo yayo ngamtshela kuNkulunkulu ngathi Jehova ke kuyacaca ke ukuthi njengamanje shuthi ngisempini kahle shuthi ke kufanele ukuthi ingane yami ife njengoba ingafunakali yabo angizingatshelwa kwathiwa kube kuthiwa ngangihlaniphile kwafanele ngibulale ingane yabo ngamtshela uNkulunkulu ngathi uNkulunkulu ngifuna ukubona ke njengamanje kusukela manje ngifuna ukubona ukuthi ubani omkhulu wena negubhu nemithi eyenziwayo phezulu impilo yengane yami hayi ke kwabo ukuthi ke sengiyasuka ke ngifuna umsebenzi ke 2024 uqale ngiwuthola umsebenzi ngisuke ke kwi-space sasiswami ngihambe ngiyoyiqashela ngedem embilo lapho ke vele ingane engasayondli ke ngiyavele nje ngingamtshela lutho ngathatha ingane yami ngayisa kusisi wami ingane yababa wami encane kunami eMlazi ngacela usisi wami ngacela ngigadele because uyayithanda kakhulu ingane yami nangempela ehlane ingane yami kuba ukuthi ngihamba ngiyobheka ngingakayithathi ingane emva incident yesibili ukuthi ingane ishawe isilwane but ingashoni ngafonelwa umshana wakhe uBhubesi wathi uthena umzo kukhona umfundisi owase Mozambique ofikile eGoli uboniswe ingane yami idlula emhlabeni so thina kumele sihambe seGoli ingane yami yobe kwizandla khumbula ingane yami sishaya isilwane okwesibili angithi abayitholi uthi umzo phela kukhona umfundisi ashuthi amhambayo yena ukhona la out of the country ukhona useGoli uthi ubonisiwe lo mfundisi wabonisa ingane ishona umfundisi ubonisa ingane yami kule ngane anazo umzo engaka wabonisa ingane yami ishona so kumele bazongithatha umzo akafuna ukondla kodwa uzokwazi ukuzongithatha siye eGoli kodwa akafuna ukondla kodwa azayibone mayeguli sesibhedlela akayazi recover akayazi right kodwa uyakwazi ukuthi abe nomuntu ombonelayo ukuthi yebo wase Mozambique useqaleni ukuba nendaba manje angazi wathi ke lo muntu uthe ufuna ukubeka ingane yami izandla elami lathi ke ngicela ukuthi umtshele ukuthi sonke sabantu la emhlabeni umkhuleko wakhe umukwazi ukuthi ufike eNkulunkulu nowami uzofika kuNkulunkulu ayikho ingane yami ezoyegoli yabo hayi ke kuba ukuthi ke ngiyasuka sihambe sohlala empilo ingane yami ihambe iyohlala eMlazi
usiswami nje mangikhombisa uthando olukhulu lento angenzela yona angikaze ngenzele yona ngiyambonga namhlanje futhi ngihlezi ngisho ngithi mengithola amandla ngiyombonga because akaze angifune imali akaze angifune lutho shout out to Sisi Mandisa shout out to you hayike ingane yami ihlaleke throughout the year ngisebenza ngiloke ngiya ngiyoba lesela ukudla ngibasendela imali nje yabo inkinga yaqala ke ngoNovember 2024 kwaba ukuthi usisi wami sefanele ukuthi ayobhala yabo hayi usisi wami sithi kumele ngithathe ingane ke ngiyabona yena sekuzoba umthwalo because na irent ngala naku nani yabo ngona ngokuthi nje ngicela umzongo ngatshela ubhobesi ngathi sacela ngicela umzongo ukuthi yabo ngiyasebenza manje and ingane yami ibihlala nosisi wami ngachaza yonke into nje yabo ngokuthi engikhulela ukuthi ingane yami ayisakade yaqina ukugula ngidinga usizo futhi ekuceleni ngidinga usizo fanele ngitshelele ngoba ubaba wengane yami mina nginamuntu ngiyafana nokuthi ngintandane yabo hayi ke ngimtsheleke ubhobesi ukuthi ngicela ngitshelele umzongo ukuthi ngidinga umuntu ozongigadela ingane kanje and mina ngiyasebenza kanje ingane yayisasemlazi phela ngisho isikhathi singanani ngafonela ngisemsebenzini kwathi ingane sithuli ingane kade ingaguli sonke lesikhathi sengiyafona sekuthiwa ingane sithuli ngaphuma mina ngacishe ngashayiswa imoto ngaphuma emsebenzini ngiyemlazi ngacishe ngashayiswa imoto ngihambe ngikhala ngayifica ingane yami siseklinikhi emlazi ngayifica ukuthi siphaphemeke bangitshela sifaka ama drip bangitshela ke honest ukuthi ayi angimbonga usisi wami kakhulu because kube kuthiwa akafikanga ngesikhathi ingane yami bezodlula emhlabeni yazi khona into engiyiqaphelayo la khona ipattern each and every time okokuqala uye kuyena uhamba noma wakho mawubuya kuma wakho wabuya ingane yagula yebo waphinde futhi yagula ingane yakho isi right ngaloso sikhathi I right uzokutshela ukuthi umfundisi thizeni ukubonelele and kune pattern each and every time kune communication encane evela kuyena ingane yagula angazi ukuthi mhlambe ababukele ekhaya bazoyizwa lento engishoyo kodwa there is a pattern each and every time you try to communicate kwenzeka into ewes uqinisile ngobani ingane yami nakuloko izigula namanje njengoba ngize ngimi expose ingane yami yena wayigcina ngo2022 eyibona nakhona siyilethile kuyena sizomtshela ukuthi ingane yagula akaphindanga ayibona ingane yami yabo beyibona mhlawumbe ezithombeni ke manje kade sihambile siye kuyena ngoMay ingane yami bisihamba ingakho ngisho ukuthi mina ingane yami ayikhubazekile njengoba ngakusendela ivideo ngiyafisa ukuthi ababukeli mhlawumbe bakhombise we'll pin the video on so that okay yebo ngicela ukuthi ungikhombisele bona ivideo ingane yami bisihamba noma ukuthatha isikhathi eside ukuthi ihambe kodwa kulonyaka njengoba sasithathile saya kuyena ngoMay yebo sayithatha ingane saya kuyena ngoMay sayosho ukuthi ayi phela isimo asikho right nami sengiphelele umsebenzi because ngazi sengiphinde bese sengisebenza futhi kwaba ukuthi kuloku kugula mina ke ngoba ingane bisiqinisiwe yona ibisiqinisiwe yaqiniswa last year ishawa isilwane samshayela ekhaya kusasiqala umshayela ekhaya last year ekhaya ngifike last year kamashu kamawami so ngiya kulento oyishoyo bengivele ngisazofika kuyona ukuthi namanje ingane uthe ayibona emva kaloko ingane iphindanga yakwazi ukuhamba ingane yagula kakhulu njengoba kade sengisesibhedlela kuzokuba ukuthi ngiyamtrendisa ingoba ngiciwe lonto ileyonto ukuthi ngiyayibona mina ukuthi why ngaso sonke isikhathi mangabe kuzoba khona into involve yena ingane izogula yabo simesibuyele back ke okay fine kuyagula ingane ke emlazi ngaya khona kwaba ukuthi ke sekuyithatha kwami ingane lapha bengithatha ingane ke sengiyaphazamiseka ke emsebenzini na ingane la yagula mengithi ngiyazama okay ukuthi ngiyemsebenzini mhlambe ngizama umuntu ozongigadela ingane hayi ingane yavele ingane yavele yangena amasizha ke kumula kahle ingena amasizha ingane anganoma ngizothi mhlambe isilwane sesimshaye kakhulu yini yabo mhlambe kwazi angazi ngeke ngize ngazi because bengenawo amasizha ngoba ngathi sengimlandile emlazi ngilele naye nje ekseni hey ngeza umbhedo entatha waqala waphalaza ngangathi ungena umkhuhlane waphalaza hayi bese siyalala ke hayi emva lokho ekseni ngiza umbhedo vibrator hayi mengithi ngiyavuka hayi bo ingane
iyadlikiza ingane isitshenge ngisho ngiyiqala phela mina lento angiyazi iyadlikiza yangidisturba kakhulu yanto yangidisturba kakhulu ayathusa amasiko ayathusa kakhulu ayathusa kakhulu ayathusa lapho ke amngenela khona ke amasija ke kumntwana bengimtshela ngithi mina hayibo Mzo yazi ingane yagula nje and kunokuthi ingane mhlambe bengcono ziyandi inkinga zengane there was a time la ngamfonela khona uyisekuseni ngamfonela ngathi mina Mzo ingane ayikho right yagula wathi yena kumina wena nje yini avuthando lokungifunza le ngane yakho le ngane yakho special ngane uyazi ukuthi mina nginezingane umhlaba wonke and mina nginezingane ngisho nabantu abashadile kodwa abayenzi lento oyenzayo and I was like ami ingane yagula Mzo ubani umuntu ofanele ngimtshele ngoba wena ubabwayo akuzweli kuyena akumkhathazi akumthinti njengoba nami manje kungamthinti sengimexposeile bangitshela mina wathi angihambe ngiyomtrendisa kuyafana uzotrenda for one day uzotrenda one day bese abantu bayakhohlwa kodwa kusalayo yena asoze samondlisa ingane ngenkani wathi ngisho inkantolo ayisoze yamondlisa ngenkani ngoba 2024 ngimzame ngihambisela inkantolo inkantolo bamtshela last year May 6 ukuthi ngoMay 31 qala ufaka imali engane eyinane lokuthi akaze ayifaka uzube namhlanje wavuma inkantolo ngathi mase sengitshela ummeli wakhe ngathi mina umzovumile inkantolo ukuthi uzofaka imali kodwa akaze ayifake wathuka kummeli wakhe kwaba umuntu ozongathi uzobuyela kumina azange azabuyele kumina mengibuza uBhubesi wathi uBhubesi hayi umzo uyasibalekela mesikhuluma ngale ndaba uyasibalekela afuna ukusiphendula ayike usasebenzisa amandla akhe because wangitshela wathi nene yena njengoba enemali abantu bala eSouth Africa mina ngiba nginake ngoba mina ngingenamali la eSouth Africa ukuze unothiswe kumele ube nemali yebo so noma mina ngimise court uzobribe nani only to find ukuthi court azange azabribe court wavuma yonke into and namanje ecourt according to inkantolo uyangikweleta imali engango 32000 umzo according to inkantolo ayike kuba ukuthi ke where was ubusa sichazela indaba ukuthi naye inkantolo ukweleta indaba imali engango 32000 kodwa still akayikhokhi still akayikhokhi manje ngaxakeka ke sekuthiwa mina ngamqola imali engango 420000 cishe ngayikhohlwa le ndawo kanti yona indaba kade ngifuna ngempela ukuthi ngikhulume ngamqola imali engango 420000 I think usejwayele ukuqolwa kakhulu ngoba amaqolo usehlanganile vele naye mina ke badla unfortunately angilona iqola nawe uyakwazi lokho and uyazi ukuthi mase sicabana mina naye ngangimtshela ngithi buti mina ngiyakwazi ukuzondla ungacanga ukuthi uzongishayela umthetho ungangilobolile yabo angishadile awukwazi ukuthi ushaya umthetho obeyond ngangokuba uzuthi mina ngingabi nabangani yabo ngoba wayesaba ukuthi abangani bazongitshela lezi zinto lezi engazizwa ngaye so ke enkantolo bathi enene umzo akakhokha imali and namanje icala lakhe lisaqhubeka ikhona imali akakupha yona eyisizumbulo akaze mina u400000 angazi noma ke u20000 wakwakupha nje akazi naloko uwaye kangifayele u10000 uthola ukuthi okay mhlawumbe kahle yini ingane isancane bewondla ngo5000 athi wathi nene enye mhlawumbe mama ukuthi ngifuna ukubuyela elo akushongo futhi yena kusho uBhubesi yes mawukuthi ngifuna ukubuyela emsebenzini enye mhlawumbe sengaqasha mhlawumbe umuntu nani but enye ngithenga izinto zengane nanokuthi ke futhi le ngane iyagula ingirequire ukuthi ngihlezi nginemali fanele uhlezi unemali ukuthi yebo ayidli futhi noma yini ingane egula njengale so ke imali engango 10000 bekayifaka mhlawumbe ukuthi ngoJune nango December futhi lokho mhlawumbe wakwenza iminyaka emibili yabo leya 420000 akazi azangifakele mina ingakho ngithi ngamtshela lo bhuti lo wakhuluma ngami ngahamba ngayo uMDM ku TikTok wakhe ngamtshela ngathi bhuti angikwazi kodwa nje ngenkulu inhlonipho ngicela manje ukuthi ungahamba ukukhuluma into engekho ngami yabo base ngamtshela ukuthi okwamanje ngisesibhedlela but mengiphuma la esibhedlela ngisacela ukuthi ungikhombise iproof ya 420000 usuka kwi-account yami uya kwi-account yami because mengenzeki lokho mina I'll take further steps ngicela ukulalela isabalaleli ukuthi ukhuluma ngani I'm highly disappointed with MK
affect ladies house abuthiwa akondli le ngoma ethenda ethi akondli usihlalo wabela bendabuko udokotela uKhehlelezi iziqembu siminaye sesimbuzi bazophendula ukuthi kungane engondli wasibeka izizathu sakhe ukuthi bazi bamisa ngisho enkantolo uma wengane khona bengamphethe kahle wamqola imali of 420,000 wamisa enkantolo yathi inkantolo akasho ukuthi wayishonisa phi le mali ekhathi ekuthiwa ayishonisa phi le mali wayesekuma wengane yathi inkantolo akangondli until ezaveza ukuthi lo 420,000 amqola wona uphi before aqala ukondla so uma wengane usebenzisa social media platform ukabhiuza into esiyamhlula ngisho enkantolo so is the affirmative of character of usihlalo wabela bendabuko uDr Kehlelezi okhani wathi khandelo so 160 so umkhonto wesizwe we are standing with Dr Kehlelezi lento yokuhlambalazwa kwakhe is a smear campaign into yokuthi campaign organization usihlalo wethu we are standing with him in family lento ukuthi akodli ingamanga ufuna iproof celeze kuthina siyiqembu service ezile kunama judgment asenkantolo wabengane wamqola 420,000 yathi inkantolo until aveze ushonse le mali uzoba sevuyanthonje futhi ebonga umsakazi sibonga kakhulu mfethu sibonga kakhulu ubani lokhuluma la bengingamazi ke mina lo baba ngimazi ngoba ngimfune ngaze ngamthola kuyilo kwi-inbox ndikamtshela ngathi lalela baba mina ngiyakwazi ukuyilela ungibuze kuyena lo bhululu wakho omlwelayo ngiyakwazi mina ukuyilwela wena na uzothatha ngikise enkantolo okokuqala baqambele umthetho amanga bathi icourt ithe akangondli mina nginamaphepha anganoma ngakusendela yini but ngawa posta na TikTok nginamaphepha ashoyo ukuthi umzo kusukela from last year 31 May kwakufanele ukuthi aqala afake imali engane yabo so manje le ukuthi bathi nene kwathiwa enkantolo akangondli kwami mina ngiyamkweleta umzo kube kuthiwa ngangemkweleta wayezosho enkantolo ukuthi mina ngamqola imali kodwa akakaza ayiphathe leyo ngiyayiqala nami ukuzwa ngalo baba lo ngiyaqala nqa ukizwa ngaqale ngayizwa ngalo angazi noma ngizothi umalume noma ngizothi umalume noma ngizothi uanti noma ngizothini khona umunye umama walapha ku TikTok akuve wangiphatha kabi lo mama because umama but anganoma uyiTomboy noma uyini ubani Alabaster yes uzokhuluma into engayazi waqala wathi uze nene umfonelile umzo wathi mina ngamqola 300,000 mina ngathatha umzo ngamthathela kuma wengane yakhe ingane na 7 months so njengoba ingane yami igula yinduku lezi ingane yami yashawa yinduku shuthi zalo umuntu lo engamthathela umzo hey mina ingane ingenaphi mina last time I checked mina ngafika kukhona uMazulu uMazulu namanje usakhona abafika kukhona uMazulu abawu2 bangena esithenjini bangena baphinde baphuma baphinde bamshiya uMazulu nami lo engangene ekhona ngaphinde nami ngamshiya ekhona uAlabaster nje naye ukhuluma into angayazi yabo emdala eumama yabo abantu baxawa inkinga zabo bebadala bazokhuluma into abangayazi kuma social media ngoba nabo befuna ama likes bafuna ukuduma umuntu ethi emdala efuna ukuduma esehlulwe impilo okuwesi ke ukuthi lo uMathenjwa lo breakdown akakhulumi as umuntu ukhuluma ummele iqembu lo baba lo uyiPRO yeMK so ukusho ukuthi ngamanye amazwi uzama ukusitshela ukuthi iMK isupporter abantu bayo to a point ukuthi noma ngingathiwa lo muntu ubulala ingane ngoba into eyenza umzo njengamanje ayihlukile nomuntu obulala ingane yakhe iphila yebo akahlukile nomuntu ophethe ibhoso njengamanje obusy unqunqa ingane live yebo ngoba lengane iyagula akayinaki uyatshelwa ngokugula kwayo akayinaki ukondla uyalandelelwa yebo unokuthi izizeyondliwe bekubhube sikuphela obekwazi ukwenza so iMK kusho ukuthi kahle kahle iqembu ifuna ukusitshela ukuthi ayinandaba nokuhlukumeza komuntu wesifazane ngoba njengamanje you are the woman ohlukumezekile ohlukunyezwa umuntu wesilisa ongondli and uhlukunyezwe ukuthi ingane yona self nayo iyagula so kusho ukuthi iMK iyasitshela ngokusobala yona ukuthi ayinandaba nokuthi ikhansel wenzani uyakhankasa yini la yenzayo okuthiwa ngazi ucandidate ngazi basho kufanele bamvotele ukuthi njengoba beze bemkhulumela nje bayamkhulumela shuthi lo bhuti ngoba uthe yena CMK impela usho njalo CMK as a whole sima no Dr Kehlelezi shuthi sima no Dr Kehlelezi ukuthi ingane ayife because maybe sibama no Dr Kehlelezi phela uDr Kehlelezi uthi ingane ayife bama no Dr Kehlelezi ukuthi akuhlukumezeke ilungelo lomuntu wesifazane wena njengamanje sengihlukumezeke for how many years ngithuli ngize ngamtshela lo bhuti ke into ebhlungu ukuthi
uza eceleni because ngakhuluma naye waqala wangathi uyangidelela wathi mina the trend is over, I must face reality. Yabo. Ngase ngambuza ngathi mina screenshots ngizowafaka. Yebo, I ngicela will ukuthi pin those ungifakele. screenshots ukuze ngibone ukuthi sikhulunywa ngani. Yebo. Ngase ngambuza ngathi mina bekuyitrend ini kanti lento mina ukugulela wami ingane wena kwena wena usizakala ngale yonto awuzele yini wena kanani. Umdala elandela itrend esupporta umuntu owenza into wrong. Wathatha inamba yami ku TikTok wangifonela ngisesibhedlela. Wathi kumina uyaxolisa ukuthi enene ayokhuluma le yanto kodwa yena wayivikela isithunzi sakhe Hlelezi wangitshela what about esakhe isithunzi ilungelo lokondlela ingane nokunakekeleka ugulelo wangitshela ukuthi yena uyamthanda uKhehlelezi and uyohlezi emi naye the nerve to even tell me ukuthi uyamthanda angazi washo kangaka ukuthi uyamthanda wathi uyamthanda so yena uzohlezi ema naye kodwa ke manje ngoba ipublic ayisekho ucela ukuthi manje si face reality ukuthi enene yena uKhehlelezi usadiniwe so yena ngiyazi akwazi ukuze sibhedlela uKhehlelezi ucela ukuthi yena ayeze ezokhuluma nami njengomfowethu umfowethu onjani lo kade ngiexpose eqamba amanga ngami on a public platform yebo hayi ngiqale ngavuma ngoba nami bengisafuna ukuthi inkulumo iqhubeke yabo ngoba bengifuna evidence yokuthi vele bangiqambela amanga mina ngoba nanga vele ngingenaphawu nginamkhulumeli yabo bayazi ukuthi vele kuzotrend isikhashana kuphele kanjalo ngoba noKhehlelezi washo njalo wathi hamba ungitrendisa sengijwayele ukutrenda mina nginendaba sala leyo ngane ngengiyondle okay wayekade wathi sengikude kakhulu nje wathi simbone ukugcina uthe ngikaza yondle because mina ngamthuka ngathi uthwele ekumthukweni wami uthwele fanele mina ngize nezikapu fanele ngize nezikapu mina ezu2 ngizogeza lapha isigodlo sakhe ngedlozi ikhona neVN akondli uyalandelwa mekwenzekile wayikhipha methandile usuke landelwe usukushwabulile ugulelwa ingane in and out of hospital kudingeka ukuthi uhlezi unemali ephaketheni ngoba awazi kuzokwenzekala anytime yes kodwa yena futhi unesibindi sokukutshela ukuthi wena wamthuka yebo ukwazi ukuthi akutshela ukuthi khipha uzoyithatha imali ekapu ngizoyithatha imali ekapu ngisahlulwa imali engane ngizothatha imali ngize kuyena ngizocela imali engane yena ungifuna ikapu ezu2 uthi into engicasula kakhulu angazi noma ucathi ngifunde crashini uthi lezi ikapu lezi mengifika nazo ufuna ngifike nazo ziphila mengifika nazo bazongathi bayayithatha bayikhipha inyongo azayihlaka into nje yabo nje futhi angifuqa amanga njengamanje I am boiling and I'm so damn frustrated the pain that you've been through ayike asike kumina angifike nazo nje zothule izikapu ngifike nengane yami uthi enye isinye isikaphu sizogeza ngazi noma sogeza isigodlo sakhe nani bese le enye inyongo izogeza ingane yami igezelwana ingane nami ngesikaphu mina ke njengomuntu ophila nabantu abadala angilazi idlozi elifuna isikaphu angazi noma ngirongini but phela mina ngisone sangoma amaXhosa engikwazi sebenza ngesikaphu idlozi la kaXhosa isikaphu angazi ke ukuthi yena uyini idlozi la kaXhosa isikaphu hayi naye umXhosa ke umXhosa umzukho wase Mount Free nje badabuka nje ngala Eastern Cape kahle shuthi ke shuthi idlozi la kubo ke kodwa manje wathi ke angibone ikapu ezuthuna kugezwe ingane yami kugezwe nesigodlo manje elami lithi ngoba umzo wangiphika mina akakaze yena azohlawula ekhaya ngembuzi azogeza igama lami akugeze ngizokubona kanjani idlozi bosofika mengifika lapha kulela dlozi ngifika ezuba cause akazange ngilobola akazange ngenzele utho ngifika ezuba kulela dlozi la ku cause umuntu ohlawulayo ngazi ku makoti mabe ukhonto eronga yenzile umakoti bese yahlawulisa Sizulu sisho njalo nje yebo angazi ukuthi uma wengane uzohlawula ebese xa ogula kwengane hayi ke ubreakdown ke uthi uyaxolisa ucela ukuthi sidlule kuyona yonke lento uzoyilungisa obaba beMK ababefundisi lapha kweMK bayasaba ukukhuluma nomzo ngalolu daba baloke bethethisa yena ukuthi why eme nomzo
why estenda with uDevil shuthi nawo uDevil nganoma ngiqinisile ngimengitshela yonto waze wathi kumina isikhishiwe incwadi yesihoxiso samzo neyakhe hearing yabo akazi noma wayengikhohlisa yini uthi kodwa enene eyamuyele eradweni futhi ubreakdown ayo isho yonke lento ekade isho kwena kuma DMs akaphindele eradweni ngoba wakuhlambalaza eradweni aphindele khona futhi manje abantu bangithuka bathi ngiqola angikaze mina ngisengathi ngigulelwe engane ngiqola ufana ngabe phela nginendlu yami lapho yabo ngabe singakha ngaba umhluphi ngaba ngimhluphi ngabe ngakho ngabe nginebusiness lami mina ngiyakwazi ukupheka ngiyathandela ukupheka ngiyathandela nje ngisho nokudayisa. So ke ubreakdown ke usethi kumina ke ucela ukuthi le ndaba sidlulise ucela ukuthi mina mengiphuma esibhedlela uyena ubreakdown ozothenga ikapho bese sihamba sekumzo siyoncenga umzo uncengwane umzo yini ngathi lencengwa kumzo because umzo ingane yakhe lena asiseziningi inkinga zakho ukuthi ungafocus entweni ezikapho hayibo ikapho zani hayibo mina ngingathatha ingane umzo ubonile ingane itrenda naye eyibona itrenda ukuthiwa ube umuntu ononembeza ubezobuyela kumina athi Sando hayi shuthi lento le ikhathaze kakhulu yabo usuzu ngiyangiphosa nana sizama ukuyilungisa kunalo akana ndaba uloke posta nje uqhubeka nempilo yakhe uloke ipostela nje uqhubeka nempilo yakhe akane ndaba ngaze ngamtshela ngathi ingane ke njengoba ingakhulu njengezinye ingane ngiyakucela phela ngicela ukuthi ingane sifake noma lezi ikole lezi yabo ezeyingane engakhuli kahle yabo engekho normal yabo ngoba mina angi-afford ngiyakucela ngicela ukuthi ufake ingane ngoba ingane mina 5 she's halfway to 6 years now ayikho ingane efika ko 6 years ingafundi ingane yami kumele phela nayo inalilungelo lokuthi ihlangane nezinye ingane ingane yami ayizazi ezinye ingane ingangokuba ingane yami inganza sizosibama ngabe izama ukuthi zidlale naye akafuni akabazi akabajwayele ingane yami ina 5 years but ingane yasiswami ina 2 years ithi ingane yami ingane ngicela usibeke esithombeni wethando ingane ngasithwakhe na 2 years ithi ingane yakho because ubona isimo sayo ngicela usibeke esithombeni ithi isimo sengane yakho njengamanje sinjani inhliziyo seyaphola but apart from albinism nokuthi ke unelezi ezinye inkinga ukukhula kwakho uyakhuluma uyahamba kwenzakalani osibeke esithombeni sisi akakhulumi but hayi ukuthi ngikakhuluma because uyawasho lawo ma words lawo yabo baba mama yabo yini yabo but akakwazi ukukhuluma yabo ngeke ngazi ukuthi yini embambile nokuhamba nawo ukuhambe kulonyaka njengoba esevele wahlala ke manje emva ukuthi sibone umzo usehleli manje akakhulumi akakhulumi manje akahambi yabo manje kunzima noma ngithi ngiyazama umsukumisa because bengasahlala ngisho ukuhlala emva ukuthi sibone umzo besehlezelele ubona ngathi kubhlungu ezwe inhlungu yabo ngangokuba nje khona la bese ngimkhulekela khona ngisi uNkulunkulu ngicela umthathe because nami sengingaphezulu kwamandla ami yabo sengingaphezulu kwamandla ami ngiyacela ngibonile inhlungu ingane yami izwile phambi kwami ngiyitshela ukuthi kuzoba ngcono kodwa ngiyabona ukuthi akubi ngcono yabo and nami sengiphila kanzima ngiphila ngokuthuka ngiphila ngokusaba ngiyasaba ngisho nokuthi ngibe kude mina ngingane yami ngashiya yonke into ngashiya abangani angikho phela nami emdala ngaloyo ndlela nami nginempilo but ngasho ukuthi ngingane yami ngashiya abangani ngashiya yonke into abangani nje sengigcina ngokukhuluma nabo efonini kuphela basi ngeke uzungibona ukuthi mina sesiyohlangana nabangani mhlawumbe siyakhipha nani kahle impilo yakhe emile impilo yami imile awukwazi ukusebenza angikwazi ukwenza lutho awukwazi ukuphila impilo normal wesiphathi uzongitshela kwiVN uzotshela umamkhulu wami kwiVN ukuthi mase sengilethe ikaphu ngizothola umsebenzi mase ngilethe ikaphu ingane nami ingeke isagula kusho ukuthi ukusho ukuthi uyazi kwenzakalani uthi esigodlweni uthi ngivalwe esigodlweni sakhe mina uyisho lo yena kwiVN khona ngizoyishela nawe mawukuthi ufuna ubalalelisa abalaleni sicela ukuze angathi siyamqambela because akunama allergies la yonke into esikhulumayo njengamanje ikhona ibhalwe phansi in black and white and ingizwisa ubhlungu into yokuthi umuntu ofana naye odume ngokuthi unemali yonke ngoba phela simaze dayisa izigubhu zo 3 million simaze phanisa ngeimali nangeyimoto ebantwini kodwa abosohlulo ukunakekela igazi lakho yo angazi into enjani livele le Thando uke waya ebantu laba abaqamba manga mhlambe koyobheka nje ukuthi kwenzakalani sengiye ngaya kaningi phela ingakho thola ukuthi mina ngithola ithuba nami lokukhuluma naye ngiend up mina ngilomuntu lo othi akwenzeke noma yini ngengane yami sengitshela abantu mhlawumbe about 3 yabo
omunye nje akazi nanokuthi ubaba bengane yami but wangitshela wathi waba nenkinga usakhulelwe kahle kahle ingane yakho akufanele ukuthi ishonisa sesiswini ngoba kunesigubhu esalande siwazini yabo esesiqondene nengane yakho straight yabo yebo wangitshela kanje wayengamazi wazi wangitshela nokuthi lo muntu ubaba engane yakho lo walanda isigubhu ama powers akhe ehla ngoba uthanda abantu besifazane kakhulu kanti wayeyazi imiyalelo yesigubhu ukuthi ayithini yebo eish hayi kuningi hayi angiyazi ithiwani into enje kodwa njengoba bengiye ngasho ke babukele emakhaya umzo wasemsukeli yonke into esikhuluma is in black and white iDNA ikhona is in black and white uMathenjwa lo hambile iPRO yeMK le hambile yayothi as iMK bamelana nomzo naye sinawa ama DM ngoba ugcine seke semDM uthando emtshela ukuthi uyaxolisa kodwa ke uxolisa kwakhe angicabanga ukuthi kuphelele ngoba uhambe wayomhlambalaza in public kufanele abuye azoxolisa kena in public the same way amhlambalaze ngakhona the same way abekathole ngayo iinterview kufanele abuye aphinde enze the same thing ukuze kugezeke igama likaThando noThando umuntu uyaphila ngicela iqaleni yinde yakhulu kodwa yinde yakhulu noma ngiqala ukuthi iqaleni athi yinde inkomo ezimbili ngitshela okulungile lapha ukuthi ageze isigodlo sakithi izinto azenzile inkomo ezimbili beyifuneka la ehamba ngenyawo mayifika lezi nkomo zihlanjwa zingangeni ngisho nasekhaya phakathi kube nomuka esiwenzayo sigeza amagama sincenga ukuthi-ke na wakhulumela bathukeke emsamo kodwa-ke shwele wogogo shwele womkhulu kodwa-ke sicela ukuyishintsha lezi nkomo sizenze iy'gaba ezimbili ngoba thina ngakithi ngabasebenzisa igama ningizwe kahle angifune mali khapho nje ziyobuya zihamba asho yena usuku ukuthi soyiletha nini mayilethwa lezo y'gaba ziyohlatshwa lapha ngaphandle siyothatha ishisele impepho bese kuyashuka bese yihlatshwa lapha bese sithatha inyongo zakhona siyihlanganise bese sichela ngayo umusi bese sithatha ezinye inyongo zakhona hayi ayikhulumile ngoba ebethuka kahle mntanami ukuthi awusho ukuthi wazaliswa umuntu othwele ufuna nokuthwala ngegazi lakhe ageze loyo mntwana finish mayiqeda kwenza kanjani ayofuna umsebenzi naye futhi mayefika ekhaya athenge ikhandlela emhlophe axolise kwayena ngiyaxolisa eyidalenza kamzozo lokho engakukhuluma umlomo wami ngicela sengixolele ngixolisa ngayo yonke insizwe yami ngicela bese-ke eyangikhulula ngithole umsebenzi ayiqeda lapho athole umuntu wesizulu noma ubani ngoba phela yena ngeke aze ageze ngale nyongo zalezi y'gaba noma ubani umuntu omthandayo noma amthathe amsemanzini awumhlambulule sibone ukuthi umsebenzi ngeke uwuthole ngiyabonga Nkosi yami kudlaliwe ngawe ngicela abelaphi bendabuko uma ngabe uyazi lento akhuluma ngayo umzo kule voice note ikhona yini into yokuthi uma wengane ungamondleli ingane agulelwe ingane ungamnaki akhale ungabi khona ekudinge seyinyembezini kodwa ukwazi ukuthi wena uthi ukuze izinto zakhe zikhanye athola umsebenzi kufanele akhiphe izikapu kuyogezwa umsamo wakhe ngoba naku wena uthi wakuthuka ngokuthi uthwele ikhona yini into nengane kufanele igeze naye ageze ngicela ni comment Nkosi yami abantu besizulu sicela basiphendule uma ngabe nje futhi kukhona nofisa ukuza kwi-podcast azoyichaza sicela eze sizomsendela iVN ayihlaziye asichazele ukuze singazitholi sikhuluma into esingayazi ngoba phela asazi lutho ngezinto zesintu
Thando, Yeah. I just want to say to you, you are a brave woman. Umncane ngiyakubona nje ngisho ebusweni ukuthi umncane but into oyaziyo inkulu. Into impilo ekubonisa yona inkulu. And okungizwisa obuhlungu kunako konke is the fact that you are saying ukuthi kuyona yonke lento uwedwa. There is nobody who's supporting you. Umzali ukhona kodwa ufana nongekho. Awedwa. Baningi abantu abanenkinga ecishe ifane neyakho athi umuntu enomzali kodwa afane nomzali ofile ebephila ezikhathini ezinzima kufanele ngabe unomuntu okusupportayo angabi khona. I think ngeke ngayisho lento kwena before ukuthi I don't have much, anginalutho. I'm just a podcaster, an academic, a philanthropist. Mangisiza abantu angibalethe emacamereni, that's just me. And njengamanje I'm going to say the same thing engisho lokho ukuthi I'm not rich, anginayo imali. But I know ukuthi one thing that you need more than anything right now is somebody to lean on. Can I give you that? Yes. Yes. Thank you. Ngicela ukuba usisi wakho. Ngiyabonga. Angeke ngihlele nginemali. Angeke ngihlele nginezimpendulo. Angeke ngihlele ngazi ukuthi kufanele ngikwenzele ini ukuze uzizwe ungcono because into odlula kuyona ngiyazi. Angiyazi into odlula kuyona. Kodwa ayikho lula. That's one thing that I know for sure ukuthi ayikho lula. Akekho umuntu omncane ongangawe odeserve ukudlula entweni enzima kanje ayi1. Akekho umuntu omncane ongangawe odeserve ukumelwa impilo ngenxa yokuthi uzele. Kunezingane out there bazele banezingane nga3 nga4. Impilo iyaqhubeka. You don't deserve what you're going through. Ngicela ukusupport sithando sami. Ngiyabonga. Nanoma yini odinga ukuyibhodla. Yabona uyibhodle uyikhulume as long as uzothi mase ukhulumile ube nalento ukuthi ngizophola ngizoheala. Please do. Ngomhla 13 November siya kwi-event mina nawe ibizwa ngeHeal My Wounds isempangeni. Yes. You will get to listen to other people abaneyinkinga ezihlukile kunezakho. Mhlambe ngalelo langa uyothi mawulalela uzwe ukuthi ish bengithi ngibone elikhulu khona nomunye obone elikhulu noma khona nomunye odlula entweni efana neyami noma engaphezulu kweyami angazi. Yeah. Ngethemba ukuthi izokupholisa. Ngethemba nami ukuthi kuba khona kwami ukuyinikela kwami kuwena kuzokupholisa. Ngicela upholise sithando sami. Ngiyabonga kakhulu. Angazi ngithini kuwena kodwa njengamanje I just need to know one thing. Mhlawumbe out there abantu sebezwile ukuthi what you've been through ukhona ongathanda ukunikela nga something. And uhlala nengane egulayo unpredictable namhlanje right kusasa ayikho right and I'm sure ukuthi ne diet ayidlayo unana wakho is different una 6 fanele ngabe udla abantu abadala kodwa akadli ukudla abantu abadala. Udlani? Udla oku soft so kade ngibona i-dietitian before ngiphuma esibhedlela. Ati ngitshela nje ukuthi emele ngizama ukuthi ngizama iblender ama-fruits ngimphekela ama-fruits mhlawumbe ngohlangana no plain yogurt ngimphekela iparish vele uyalidla keke. But kuthiwa noma ngimzama ngokudla lokho but nakufanele ngikufake kwi-blender lokho kwethu kube ngathi iparish yebo because udla izinto esoft nje na une grocer yakhe nje emele yena eceleni nokuthi nje into enzima kakhulu ibhedlela ngiyahamba bonje next week nginama appointment awu2 ezibhedlela ezihlukahlukene ngolesihlanu ngiyoqala isibhedlela esisha sephysio. Last week futhi ubusa esibhedlela. Bengisesibhedlela bengilalisiwe ke. But nje loke ngamzala ngiqiqa ibhedlela nje iyona impilo yami nje ibhedlela. Yabo. So manje ngakho nami ngigcina umthwalo usumkhulu ngoba manje angisasebenzi manje ngihlele ekhaya ngihola igrant kwayona le grant ayikho enough grant. Eningi lo mntwana ayikho. Kunenkinga eningi fanele akahambe mengiya isibhedlela ngiya request. Because manje uyasinda nami ngeke ngikwazi ukuhamba naye emathexini nami ngiyasindela akekho umuntu osuke la eduze kwami. Yabo. Udinga ngisho iprem nje kahle as much as ena 6 kumele ngabe uyahamba ngeenyawo kodwa udinga iprem. Lapho ngangitshela ukuthi mina mhlawumbe ingane nami si right ingane nami
isikhulu sina 2 years ngaye ngayidayisa iprem ubaba wakhe senze idayela ngayidayisa iprem ngitshela phela hayi for sure lo sezohamba Akithi manje udinga imali. yabona ke ngayidayisa iprem ngisele kanjalo ke so nje yabo nje Ngicela ubheke kule camera and just speak your heart. Anyone who can give you anything that you need. Umsebenzi njengamanje it's not a possibility because ingane ongeke ukwazi ukuyishaya yodwa. Sikwazi ukuthi sithi sicela ukuthi uthole umsebenzi. Ngicela nje ubuke kule camera and speak your heart to the people. Mhlambe they must ngiyazi bakhona bazo reach out. Okay engakusho okay ngicela uqala ngibonge asebelule isandla bakwazi ukuthi bangisize noma ngeke ngize ngibabize ngamunye kodwa khona ubaba waseGoli ekuthiwa ubaba Joseph wayevele around 2 weeks back wayevele around Durban but wafika naye wazama ukuthi asize ingane naye ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ambusise so going forward whoever nje onosize nanoma iliphi yabo angikwazi ukuthi mhlambe ngispecify as umama nje onengane egulayo mhlambe abantu bayazi ukuthi uliphi usiza ngalidinga whoever onosizo noma iliphi uwamukelekile ukuthi asize kodwa ebengizokucela ukuthi ngicela ukuthi ungangisizi if uneyinhloso zakho ungangisizi if ungisiza ngeinhloso ezithize because I'm dealing with a serious matter here ngigulelwa ingane akwazi ukuthi mabe sengasafezeka ngeinhloso zakho bese ngidila nawe sefanele ngidile nawe futhi already nje lento yokugulelwa ingane yangidraina so ngiyazi ukuthi abaningi abanye baye banako lo ukuthi meke babona ithuba sebefuna ukuthi bafeze inhloso zabo. This is not a trend. Ngigulelwe ingane and isigule for 5 full years. Akumnandi kumina kulo ngibona ingane yami ibe isidumbu ezandleni zami akumnandi. Ngisho nabalaphi bendabuko abanye mekuthiwa khona mhlawumbe onolwazi olungcono yabo na khona nje angasiza nangolwazi yabo. Ngiyabonga. Ngicabanga ukuthi yeah. Ngicabanga ukuthi kusukela manje abantu bazokupheza ngeinhlamba because sebesizwile istory from the horse's mouth ukuthi indaba iqale phi isuka phi iyaphi yaphelela phi. Ngicela Nkosi yami kwanele ngicela niyeke ukuthuka lengane noma ngabe ngingathiwa umzoyi beshadile ngesikhathi ulala naye uzomzalela bangakho abantu besifazane out there abazele izingane zamadoda ashadile nga5 nga6 indoda izimakhela umuzi noma ngingathiwa ebekade yekuyena ngoba ecabanga ukuthi uzothola imali akuyona indaba yakho. Kwenzekile ke kwaphuma ingane nayi ingane yagula ngicela ukuthi njengamanje nipheze ukuthuka lo mntana bakwethu ngiyacela nicelwa yimina ngiyacela cela nipheze ukuthuka lo mntana and uMathenjwa sicela ipublic apology umuntu wesifazane lo onesidima ozele oma wengane egulayo odinga uthando odinga ukunakekelwa odinga support. The least we expect from men. Yo. Ngicela ukuyivala la because ngizoze ngikhushuke lo moya. Kodwa nje breakdown sicela ipublic apology. Njengokuya kwakhe radweni akaphinde enze the same thing aphinda abuyele radweni ahamba yoxolisa ngoba wahamba wa support umzo wamkhulumela in the name of a woman. Kuka ngakhe South Africa. Sikhala nge-abuse ayigcini ngeimpama nangezibhakela kuphela. I-abuse la yenzile kulomntana umuntu esifazane lo odinga uthando and wena wenza lento yenzayo as a man as a PRO ye MK esafuna ukuvotela iMK. Ngicabanga ukuthi sengikhulume wanele. Siyacela bazalwane ukuthi onosizo nanoma ngabe uluphi usizo uneimpahla zokugqoka uneprem engasayisebenzisi uneblender mhlambe uupgradeile wathenga iblender entsha umbhede wengane egulayo anything that you can help with we welcome it. So from me to you ngicela ukuyivala le episode for today. Uma ukuthi sikhulume kabi ngegama lakho nxese kodwa unayi right ukuze uzophendula ungangithinta ku 0719499417. Valelisa sis. Ngiyabonga kakhulu nami bonga ithuba. Ngiyacabanga ukuthi going forward mhlambe
ngoba nami kusokhona engikushare ngakubhodla ngizoba ngcono emoyeni. Ngiyabonga. Ngiyabonga isibindi sakho. Yo, unesibindi shem. Unesibindi. Ngiyabonga nje nokuthi uzohlala nami kanje. Ayikho lula into odlule kuyona. Bahlezi besho ukuthi nginesibindi ngobani ngiwumuntu othi noma eseyinkingeni ngithatha inkinga yami ngiyenza ijoke. Yabo nje ekhaya sebeyangazi ukuthi njengoba kunale trend le anqini sithi sidlayile sitting room ngibe ngithi amandla awethu justice for uhlelo just yabo bahleka. Bahleka yabo sengithatha inkinga yami ngayenza ijoke. I think iyona into engenza ukuthi ethi keep me going yabo. Inkinga yami mina ngiyayithatha nje ngijoke ngayo. Ngisho noma sihleli nabangani bami ngijokele ngenkinga yami nje. Hayi somkhulekela nona nenkosi yamapholi yazi. Hayi imkhuleko yona ngiyona engidinga kakhulu ngoba ngilwa impi kamoya. Yes, akuyona impi yenyama le isemoyeni. And bekade sengikhohliwe ukuthi wake wakhipha amagama ukuthi mina ngiyothi ngiya esitolo kuqhamuka imoto ingithathe ngingaphinde ngitholakale. So namanje njengoba sengize la mhlambe mawukuthi mhlambe uyacabanga lokho ngiyacela bandla mecanga ukungibulala angangibulali ngedwa angibulale nengane yami ngoba akekho umuntu osala nakekele le yangane. Mecabanga ukungibulala ngicela angibulale nengane yami angayishiyi because akekho umuntu oyosala anakekele le yangane. Le yangane ngiyikho konke mina kuyona. Akekho le yangane ayinamuntu ngaphandle kwami. Yena akekho umuntu ongakwazi akekho futhi omunye umuntu oyoyimela le yangane because kwayimina nguma wayo kwayimina ngibuye ngikhathale ngizokuthi ngisho ngithi mntana nami ngikhathele. Asisi nami. Ngisho ngithi ngikhathele kanti kuzoze kube yinini uphila kanje. Asisi.